mama lo finqa wenditya kusibhalaza intombazane phela engani mingangishayi bengikhipha amehlo usibamba nankonyana ushuphuka emlenzana umnqabula ngquthi besona bathiyanuka bathi uyehlenye umntanami nemomozi yakhe akabuye ekhanga ishinela labazise nomama leyo nayoshinela unkuze nopha wenza seshaka umnqabula ngquthi beyisola bathi bayanuka usiqhumana mpama kubaleka ifebe othandeka akakha Ukuka phambili isosha ngemuva. Phela engani bengakushayi bengikhipha amehlo bathi isosha phambili ukuka ngemuva gijima isosha lokhu. Isosha ngemuva. Wenza lento wafa. Ababenza bemlandeli bamthitha ngumnosweni ukuthi usefile. Usadekisa yini? Awusuwa madoda. Amthitha esweni bathi usadekisa yini? Umthinte esweni usadikisa. Uthinta. Umthinte esweni usadikisa. Umthinta. Umthinte esweni usadikisa. Umthinta. Umthinte esweni usadikisa. Ukuze nopha kwenza sechama mhla zeshanyosha zipho sepobani ungqulunga le mehlabo bathi ejovu nentaba ejovu ingalankala ukhala mkhala futhi khala wempo Opeka muwa kanjani? asithi ku yeso lo mtshaka Opeka muwa kanjani? asithi ku yeso lo mtshaka bathi khala Udlala ngani? khala wemphongolo Ngikhala ngembe. Udlala ngempahla enkulu. Awaswa ngilaba mama usesibaba. Udlala ngembe. udlala ngempahla usizwe sesibaba udlala ngempahla umama sesibaba udlala ngempahla Shono. umama sesibaba Shono wethu. Ukhinde mama la ufena wendetha ngibhalaza ngazani vele mingangishayi ngikhipha bese ungqulunga le mehlabo bathi ejovu nentaba ejovu ingalankala siqhumana mpama kubaleka ifebe othandeka Opeka muwa kanjani? asithi ku yeso lo mtshaka Opeka muwa kanjani? asithi ku yeso lo mtshaka Esizweni sonke sikamtshane ngiyabingelela inkunzi yamanzi kaDlamini lo emadolobheni aseMelmoth esifundeni saseNtembeni la ngiqhamuka khona. Mfowakhe khindi mama lo finqa wenditya kuzibhalaza intombazane phela engani mengangishayi bengikhipha amehlo siqhumana mpama kubaleka ifebe othandeka bathi uyehlwenye kumntanami nemomozi yakhe akabuye ekhaya ngiyishinele. Bafowethu ngithi angimthulele lo mbukiso ngenhloso yokunitshela ukuthi ayinkunzi yamanzi sifikile bafowethu. Ngiyethemba wonke umuntu uyabona ukuthi kubhizi egameni lenkunzi yamanzi. Sengifikile bafowethu. Okwamanje ngizonda ithule isingile. Lena engiza nayo. Ngiyacela nonke ingane zakwethu niphume niqhubeke nokuseseka. Siyawabona amandleni asibeka kwelinye izinto. Kodwa siyafisa ukuthi nabazoseka ngemicimbi mhlambe ezosikhokhela nathi kuze ngelinye ilanga sibe ngabantu abasegameni elikhulu ngokusebenza ngokuyikhandla. Siyafisa besondele kuthina bezoseseka. Sivula izandla kunanoma ubani singabafana abayijobile abahloniphayo siyafisa ukuthi into yethu ngelinye ilanga ibe yinhle impumelele yaziwe yizwe lonke ngithi angibonge ngiphume kanje anginawo amaningi ngiyabonga kanza kwethu Shit.